Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, sizokhumbula ukuthi besibikeliwe ukuthi ngolwesine upresident womkhonto wesizwe party former president weCountry uJacob Zuma uzoyovela enkantolo eMaritzburg ngenxa yecala leli leAmstel. Into isicelo ke bebenaso lapho ukuthi alihoxiswe icala ngoba ofakazi okuyibona ababili abahamba phambili, two key witnesses kuleli cala sebadlulile emhlabeni. So ngaleso sizathu akukwazi ukuthi icala lingaqhubeka kube nofakazi sebeshonile. Uyazi ke enkantolo kunale process le cross examination la suke betesta khona ubufakazi. So esigabeni sikaZuma bathi abameli kuzokwenzeka kanjani ukuthi labantu ba cross examine ekubeni sebengasekho emhlabeni, kuzotholakala kanjani iqiniso lendaba yonke. So ngaleso sizathu uma ngathi icala liyaqhubeka kuzobe akukho fair. Lingenile ke icala izolo lase liyahlehla ke ngoba ke bayabekile ama-arguments wabo, asazi ke ukuthi sizothini isinqumo. Kodwa ngidibane ne-video interesting kakhulu mayelana nalolu daba. Phambi ukuthi nje ngidlale inkulumo yakhe uformer president ekhuluma nabalandeli bomkhonto wesizwe party, ngithola inkulumo interesting kakhulu ka Professor Thuli Madonsela mayelana nayindaba yeAmstel. Ngicela uzwe la. But the issue of President Zuma, and honorable members, forgive me here, I've never understood why President Zuma was prosecuted for the Amstel. There are many things that I disagree with him on, and on the issue of state capture, I stand my ground. Uprofessor la uThuli Madonsela wabuza umbuzo ukuthi ngoba uZuma ngalesikhathi kusayinwa le ndaba yeAmstel wayesasebenza eKZN, wayengasebenzi national, so imfaka kanjani indaba yeAmstel? Uthi kuProfessor uThuli Madonsela aka-understand yena ukuthi kuza kanjani ukuthi uZuma prosecute for indaba yeAmstel, kodwa kule state capture cha lapho umile kulokho akholelwa kukho, kodwa lena nje Amstel aka-understand. So angeke sisho ukuthi ubani wrong nongekho wrong, kodwa ke njengoba bethi aka-understand nje besithi mhlawumbe nakhona into angasayisho engcono. Sizomcaphuna yena uJacob Zuma ekhuluma namalungu omkhonto wesizwe party, kodwa ngiyafisa sizwe kukhuluma uformer president weCountry ubaba uThabo Mbeki, ngoba naye uphawulile mayelana nodaba leAmstel. Noma kungesividiyo yayizolo noma kodwa kuyivideo endala, kodwa usamile kulokho akusho. Ngicela ukuthi ngicaphunele leyo party leyo, emveni kwalapho bese ke siya enkulumeni ka former president weCountry uJacob Zuma. Ngiyacela subscribe ku channel, like ivideo, comment. Ungajoina ne-membership yale channel, qala nje ku-R40 ngenyanga ukuya phezulu. Lawo ma-donation azosilekelela kakhulu. Uma ke ungafuni ukujoina i-membership, kune-account la kwi-comment ephiniwe, ungadonate lokho nakho sokujabulela ukulekelela i-channel ukuthi ikhule. Ngicela uzwe la. The defense document. First of all, I've been trying to say to everybody, there was never an arms deal. There was never such a deal. When people use that phrase, arms deal, that means something crooked happened. You entered into a deal. So I've been trying to say, please, can you stop saying this thing about an arms deal? There was no arms deal. There was a defense procurement. Njengoba umuzwa ko-former president ethi uyayicacisa lento ukuthi into ekuthiwa i-Amstel into engazange ibe khona, ngoba uma isibizwa nge-Amstel sekungukuthi kona into ebugebengu eyenziwa lapho, kanti yena into ayenziwa uthi kwakuyi-procurement. Konje le gama lisho ukuthini? Ya, uthi defense procurement, okusho ukuthi i-process eyayenziwe yokuthenga izikhali mhlambe ze-defense noma izinto lezi zazidingeka for defense force ngiyacabanga, kodwa i-process eyenziwa hayi ukuthi bekune-Amstel. So lana sithola abantu ababili abathi ayikho into ekuthiwa i-Amstel, ayizange yenzeke into ekuthiwa i-Amstel. Asazi ke indaba yecala ukuthi ime kanjani, angeke siphawule ngayo, kodwa bengithi nje angikulethele i-update
ngokwenzeka izolo ngase ngithola lama video ngathi angiwafake siza ukuthi bathina abanye. Sizomcaphuna ke manje uJacob Zuma sizwe yena uthini. Ngizobe sengiphawula emva kwakhe, emveni kwalapho ke sobe sesiyayivala ivideo, ngicela uzwe la. Besizena lapha ke namhlanje ukuzolalela lisathethwa, kodwa abameli bethu bathi lake lathethwa kanjani icala labantu ofakazi abangasekho. Bebabuza ke ukuthi ake nisho ukuthi ubani ozonikeza ubufakazi. Ingakho ke unobhala ethi hayi lizophela lecala, siyawaqeda amacala ngoba wekho kakade. Ake ngixoxele ngaleli cala. Ngenkathi kuthiwa kufuneka kwenziwe ikhali lezi ezikuleli cala, ngangisela ngangakayi enational, ngangekho ke intweni ezixoxwa kwiParliament eli-national. Ngangikhuluma mina kuleli parliament lala, nganginikezwe umsebenzi okubeka noma ukulungisa izinto zomnotho wala. Ngangekho nje kukhulunywa ngayo. Umuntu owaye umongameli ngalowo nkathi kwakuwubaba uMandela. Iphini lakhe ku ubaba Thobani konje. uThabo Mbeki. Bese ngicishe ngamkhohlwa. Ibona abantu ababexoxa leyo nto ukuthi kwimali yaphi kuthengwa phi. Mina ngangila ngathi ngifika le base kuthathwa inqumo zaqedwa, kodwa mase kuthiwa khona abantshontsha kwathiwa uZuma. Angazi namhlanje nokuthi kwakuxoxwana ngoba ngangingekho. Kwase kuthiwa hayi wenza ubugebengu nenye insizwa yala naye ayingekho lapha, kodwa yena yasomabhizinisi angiyazi ukuthi ayenzani. Sengijahwe kwaze kwaphela iminyaka emibili ngijahwela ubala. Kuba njalo ke abantu uma bengakuthandi. Abanye nje kuphela nabantu abashinto lapha ngathi yini manje nanku umhlolo bu. Kuthiwa ngathathwa ngasiwe Robben Island ukuba ngiyoba ispy. Kithi nanku umhlolo. Hlali lokho zalishumi leminyaka lonke. Uhlupheke kodwa nawenza konke. Mina ke ngiyayizondelwa nje. Ngiyayizondela nje. Kodwa abantu abangizonda yinsizwa kakhulu. Abangezona insizwa abangizondi. Angisho lezi insizwa zangempela ziyangithanda lezi. Ngisho ezinye izithile. Ilona ke udaba lolo belikhulunywa lapha ya uJacob Zuma eupdater abantu abebekhona ebazisa ngokwenzekile nokukhulunyiwe enkantolo. Sizolinda ke silinde isinqumo senkantolo, kodwa ke sizozibazwila ababili abakhulumile oku Professor uAdvocate uThuli Madonsela former public protector ethi aka understand ukuthi kuza kanjani ukuthi igcina uZuma eprosecutor noma eshushiswa ngendaba yearms deal. Nangu former president uThabo Mbeki uthi hayi into ekuthiwa i-arms deal ayikho, into yayikhona i-procurement ye-defense. Usho ukuthi imigudu yalandela ukuze kuthengwe izikhali. Asazi ke ngeke sisho lutho njengami nje angazi ngempela. Angeke ngisho lutho kwacala lela ngililandeli. Nginipha nje update ngoba ngizwile kukhulunywa ngalo. Ngale kwalokho
Ngiyabonga mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike, ucomment.